Fanele uthwale uNkulunkulu ngalendlela yokuthi umuntu uma ehlala eduze kwakho ezwe uJesu emthanda ngawe. Athi yazi ngithe ngiyahlala kuleli sonto, angimazi le mzalwane ngihlala eduze kwakhe namhlanje, kodwa ngivele nje kwathi lezi zinto aziwona umlingo, ngeke zenzeke uma ningathandazi. Solithwala kanjani uthando laNkulunkulu masingathandazi, masingahlali naye? Solithwala kanjani? Fanele simthwale uKristu bazalwane, Nkosi yami. Fanele simthwale uKristu, abantu baze bathi mebesondela bafikele uku-exhale. Angene kwi-rest, ungasho ngolutho, afikele ukuthi everything is gonna be okay. Mebuka wena, hey bazalwane, mebuka wena afikele ukuyi-encourage, athi angazi yini ngawe Sinda, angazi yini ngawe, kodwa ngithe mangikubuka namhlanje ngafikelwa into ethi everything is gonna be okay. Kanti uthwele imthandazo, unuka impepho yemthandazo okade uyenza silele. Thandazela abantu abathwele bebandla, Nkosi yami, bathwele abantwana bakho, siyathandaza. Lithi izwi lakho, your yoke is easy, therefore we are exchanging ijoka labo for elakho. Nkosi, usithwele emthandazweni. Ngithi mangikubheka, ngiyumfundisi wakho nje, ngithi mangingena ngaleli gate, ngithi mangibheka wena ngifikele ukuphumula. Kuthi maphuma inkonzo ngithi kwaze kwangibusisa ukuhlangana nawe namhlanje, angazi yini kodwa kukhona ukuphumula okungifikele mangikubona, kanti ubungithwele. Nkosi, umprofeti wakho ushumayele izweni, kunemimoya, mthwale baba la ekhona, siyamboza, siyababiyela nabantwana babo baba, siyalibiyela ibandla lakho. Sithi masingena nje la, mama uMkhize, bayakwazi ukuthi uzothi bereavement, kodwa ngalelo langa athi nje mangi yazi ngakubona ngavela ngezwa ngigqoka, ngezwa ngizungezwa, kanti buthwele. Nkosi, limboze ibandla, limboze Mangcola. Kunabantu ababhekene nezimpi, athi mengena ezokunqoba, because we are walking in love.